sibingelela nabalaleli sawubona njani? Awusanibonani sibingelela abantu abasilalele eledweni, sibingelela abantu abasibuka kuFacebook. Sibingelela abantu nje abasicabangayo noma belele. Sibingelela amadoda, sibingelela insizwa, sibingelela abafana ngoba phela inkunzi sematholeni. Ngeke uvele uqhamuke ube indoda nje ungakazi ube umfana, ngeke uqhamuke ube indoda nje ungakazi ube insizwa. Bawuke weqala lapha uyothi usumdala bese ubuyele emuva. Ngizwa kahle. Uyaphila namhlanje Mtungwa kungumsombuluko impela sonto ngizwile kuthiwa benilapha eCwaka noMsinga FM uyokwenza wona lo msebenzi ozongenzela wona manje kuhambe kahle konke. Ayihambe kahle kakhulu siyabonga nje umphakathi waseNyando, sibonge induna yaseNyando, sibonge uprincipal uthisha omkhulu ibig teacher yaseNyando kanye nethimba lawo nabo bonke sibonge umncengiseni umfowamntungwa uyena ekade esihlelela izinto eziningi. Sibonge umfowethu lapha umfowathusi uyena ogada lapha ebusuku esikoleni eCwaka esithema sifika kuye sesiyomvusa ekhaya lele sifuna ukhiya wavuka futhi weza wazoba nathi ilanga lonke sesahamba samshiya khona ekubeni futhi ebesazongena futhi ebusuku. Yibo ubudoda lobo esikhuluma ngabo ukuthi hayi indoda umfowathusi ngishilo wathi hayi umfowathusi uyindoda namanje ngisasho futhi izwe libuka ukuthi cha uyindoda umfowathusi. Hayi nami ngiyavumela. Manje ke Mtungwa usiphathele namhlanje bosiphekela nje ngempela sonto. Cha akukho kuphekiwa into ekade ivele ikhona. Izolo bekusuku lwamadoda mangaphazama ngivuswe lokhuzana usuku lwamadoda lo baba njalo father and man izinto empilo ezahlukene. Okay lo baba cha indaba ilana ke amadoda ayahlupheka ke noma baba bayahlupheka amadoda kuthi noma kuthiwa inyanga yawo bese siphinde siwaphathele imbazo kube inyanga yomama siwaphathele imbazo kube phakathi nonyaka nje siwaphathele imbazo. Cha namhlanje ngizobonga bo baba. Oqala nje umsebenzi kaBaba ukunakekela owesibili ukuvikela leyo umsebenzi endambili eningi. Ubaba uyanakekela ubaba uyavikela okusho ukuthi ngiqonde ukuthi ke kubona bonke obaba abasanakekela izingane zabo, abasanakekela izingane zodadewabo, abasanakekela izingane zomakhelwane, abasakwazi ukunakekela intandane mangabe behlanganile nazo, abasakwazi ukuthi benze kahle ebathini mangabe kuthiwa esisi kunomhlangano lapho indoda thatha ubholwayo ishone khona. Obaba abasahlonipha onina bengane zabo noma ngabe sekwehlukana kodwa usamhlonipha. Sithi-ke kulabo baba laba benza lokho siyabonga nibambe khona emsebenzini wobaba. Ukhona ubaba nabekile ubaba othi ubaba ngezone zakho omunye. Abafana bayabaleka beshiya ingane zodadewethu. Uma ngabe ukwazile ukuthi ube ubaba kulezo ngane siyabonga. Kukhona ukuthi kulesikhathi uma sikhuluma ngobaba ucabanga ukuthi sikhuluma ngemali. Masikhuluma nje ngobaba sikhuluma ngemali. Cha. Asikhulumi ngemali masikhuluma ngobaba kodwa sikhuluma ngokunakekela. Ingane kadadewenu yazi ukuthi mangabe ixakwe assignment izokufonela. Ingane kadadewenu yazi ukuthi makukhona abafana abayihluphayo endaweni noma mhlambe esikoleni khona abayihluphayo akuhambe kahle. Uzofika umalume ezokhuluma. Umalume uhlukelane khona umalume lo ozalwa ozalwa noma ube umalume futhi umzala kaMama yabona sihambe ibanga elide masikhuluma ngomalume bese kuba khona ke no baba omncane yena umalume lo ngesiZulu baba lo isingisi leso noma umdala esithi umalume ubaba lo. Ngisho ukuthi bonke labo bantu abasakwazi ukuthi kube neqhaza abazolibamba ezinganeni ingezone zabo sebonga lokho kakhulu ngoba sigcina sesinaka nje izingane zethu kuphela kanti lezi ingane zafelwa oyise abanye oyise bafile kodwa bephila
bafile ngoba umuntu mangabe ungekho empilweni yengane yakho sokufana nomuntu ofile. Labo baba laba basakwazi ukuthi bebambe lelo qhaza lelo bethe emntwaneni mntanami kulungile kuzokwenzeka. Mntanami omunye maye nakho okuncane ayibhekelela ingane ayikhokhele esikoleni. Uyi-emailela nje i-CV nje uyazi ukuba mnandi uyi-emailela nje noma uyipha noma uyinika imali ukuthi ahambe ngiyofaka noma ulethela i-CV yakho ngihambe ngiyofaka ngapha. Ezinye ziyafunda ukulethela nje amafomu ukuthi hayibo ngibonile kuthiwa kuya-apply lapha awungene la na u-10 rand wedatha ingene ingane ibone ukuthi yenza kanjani. Abanye banakekela ngokuthi benze isiqiniseko sokuthi ekhaya phephile usivamathiwa siyabuyisela izivalo ziyafundiswa ingane zikwazi ukusebenzela. Yiwo umsebenzi kababa loyo ingane zakho noma iziphi ingane onakekela ngayo noma yiphi indlela. Mina ngiyumnikeni Mtungwa ngithi kuwe uyindoda emdodeni ubaba obalekile mangabe ukwazi ukunakekela ingane zakho uphinde unakekele nengane zodabeni ingane zabafowenu abaseko noma abangazinakile. Kukhona insizwe ezizaziyo zikhona la emsinga nje obenye insizwe engiyaziyo engisisho isibongo ngeke ngisho ukuthi ubani futhi igama ngeke ngisho ukuthi ihlobene nami noma ihlobene kodwa izingane zikamfowabo zithi mangabe zikhuluma ngobaba zisuke zisho yena ukhona noYesu yaphila uyanakekela uzenzela yonke into ongasuyicabanga. Ngithi insizwe efana nawe mfo zibalekile siyabonga nabanye singabazi abenza umsebenzi wobaba emphakathini enganeni zakubo enganeni zehlobo nikakhulukazi enganeni zakhe sithi lokho siyabonga. Siyabonga kakhulu Mtungwa sisacela ukuthi usiphi indlela otholakala ngayo umlaleli mayefuna ukukuthola ngakuthola kuphi? Ungashaya inbox khona la ekhasini loMsinga FM ungene ku Facebook uMsinga FM ungene lapho uzosithola kanti futhi ungaphinde usithole uthi 0760718190 noma uthi mnikeni.mtungwa@gmail.com uzongithola la makunomcimbi ufuna siyokhuluma kiwo noma ke ufuna nje ukungibona nalokho ngoleke. Siyabonga kakhulu siyabonga. Kanti kuGoogle ukhona umnikeni Mtungwa futhi uyakwazi ukuthi umthole nakhona Msinga FM #sehlukile. Hayi siyabonga Mtungwa ube nosuku oluhle. Phepha nesikhathi ezimqoka ngeFezile Security VIP. Fezile